Usekolo nomathemba akasabhali nencwadi encane. Usekolo nomathemba akasabhali nencwadi encane. Usemnambisi unomathemba akasabhali nencwadi encane. Baby. Hey babe. Yes, babe. Kunjani? Connect version. How, babe? Serious? Yeah, namuhla like about an hour ngibe sengilapho. Yeah. Noma ngaguqula mafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami. Noma ngaguqula mafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami. Noma ngaguqula mafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami. Sobe ngidli, sobe ngidli, sobe ngidlindele, sobe ngidli, sobe ngidli, sobe ngidlindele, sobe ngidli, sobe ngidli, sobe ngidlindele. 2 minutes, babe. Yes, 2 minutes. Just a minute, babe. Yes. Never mind, babe. Yes, babe, manje. Mfethu phela nani ngizoli la mfethu awunani register la Anginawo ma-register baba. mfethu ende buka mfethu Lo ngeke ilanga lashisa yo. Yes, babe. Kanti ngoba solo ngindewela la. Babe, kanjani manje? Mama ungifonela wathi ekhaya bayangifuna so kumele ngihambe namuhla. Yeah, ngizokubona mangibuye le. Baba kanti ufunani la, eh? Kwenzakalani? Amanje mfethu yini manje? Mfethu yini manje? Phuma baba. Hayi manje yabona manje.